Anything to say about the camp, Luzugo? Sbongo. Yeah. Interview. Hello, I'm Azanya. I'm Musi, and we're going to push it into the camp. I'm so excited! Yeah. So, where we going? How you feeling? Yes, I'm feeling good. I'm very excited. I'm very excited for this camp. Yeah. So definitely, and I'm feeling happy. Yeah. Yeah. What am I supposed to say? Anything. Hello, my name is TK. I'm happy to be here. Welcome, I'm Amanda. I'm here to visit Come along, can sbongo. Hello. Ngizokufaka ivideo uthi ngqwele la. Come. Siya. Hayi phela sayasiphoqa as imedia team siya. Oh, yes. Welcome to Ekhaya Christian Family Church Youth Camp 2026. Are you guys ready? Yeah! So, let's get ready. Let's get be full spiritually and let's have fun. Yay! Everyone. How are you feeling? Very excited about this trip. Are you ready to send off your kids to camp? What send off? We're joining. You're joining. Any wonderful words you want to say to them children? It's in Guinas now. Ooh. Siyabingelela abazalwane bonke egameni elihle lomfelo wethu Jesu. Abantwana bethu bayahamba baye camping namhlanje. Sila ukubaphelezela nokubona ukuba bafika kahle yini camping. Siyambonga uNkulunkulu ngabo. Bayisibusise ebandleni, bayisibusise emzimbeni kaKristu. We are so excited ukubabona beyophila impilo bebodwa. Bafuna uKristu bebodwa bamthola. Ebusheni babo ngoba uma uthola uKristu ebusheni bakho zonke izinto ziba sendaweni efanele babe lusizo nasemphakathini. We are raising leaders, we are raising people abazothatha lelizwe balibeke endaweni efanele. uKristu ababusise. Amen. Again.
Hlehla-ke nale camera. Akurojwa ikhona i-VAR. Uphi umthoko? So uyahamba uyofuna ikhandela noma ithoshi ukuze ube sekhanyeni. So uDavid ulifanisa nento kanjalo njengelambu noma ithoshi izwi lakaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu liyakusiza when you are depressed. Izwi likaNkulunkulu liyakusiza when you are going through stuff. Izwi likaNkulunkulu when you feel like there's no solution, it provides light. Ivula ingqondo. If ingqondo yakho isivalekile and you feel like ayikho into osangayicabanga ile nkinga nje kuphela ephambi kwakho, izwi likaNkulunkulu liyakukhanyisela ukuze ubone ukuthi there is a solution. Even after the problems, ikhona ama-solutions. So for I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you, not to harm you, plans to give you hope in future. La incwadi kaJeremiah. uJeremiah ubhala le ncwadi ethumela kwabantwana baka-Israyeli ezizalizweni leBhabhiloni. Lapho khona babe nobunzima. uNkulunkulu kuyaba-restore la uthi despite ubunzima eninawo, nginama-plans anzulu ngani. I-future yenu ngiyiplanile eceleni engcono ngalo bunzima esihlangana nawo. So leli zwi kahle kahle it's a word of encouragement ukuthi despite konke ubunzima esibhekana nalo emhlabeni, it's ekhaya, esikoleni, whatever the situation may be, uNkulunkulu uhleze nama-plans angcono kulethu. Leli zwi leli futhi li-restore faith ukuthi sometimes uNkulunkulu akacheki only ukuthi u-reacta kanjani situations, ucheke ukuthi ukholwa kangakanani yena in helping you in that situations. Bakwasho kwamdlovu ngelinye ilanga wathi even if you request to God, akacheki i-request, ubuka i-faith kwi-request, because i-faith iyona emtshelayo ukuthi le nto ecelayo usuyikholela kanjani ukuthi izokwenzeka. Even the books of Proverbs 3 verse 5 to 6 ithi asithembeni uNkulunkulu singancikini kokwethu ukucabanga ngoba uyena owazi isiqalo nesiphetho sey'mpilo zethu. Amen. And we know that in all things God works for the good of those who love him, who have been called according to his purpose. Le ncwadi bazalwane yabhala uMpostoli Paul. uMpostoli Paul before abe uMpostoli Paul wayewuSawuli, wayezingela amakholwa elwisana nabazalwane ebabulala. So kwathi ngelinye ilanga esasendleleni enza leyo nto leyo, kwafika izwi lena uNkulunkulu wambamba wase waphenduka. So uthe masephendukile wambona uNkulunkulu ehamba naye endleleni, wase wabhala iy'ncwadi ey'ningi. Ngicathi uyena nje obhala iy'ncwadi ey'ningi eBhayibhelini compare kunabanye ababebhala. So isihloko sayo le lokhuzana ithi present suffering and future glory, ukuthi iy'nhlupheko zamanje ngey'linganiswe
nenkazimulo uNkulunkulu asibekele yona. Ukuthi ngenzeka mhlambe njengamanje khona ukusafarisha okukhona njengoba sabafundi mhlawumbe uthola umuntu ayi imath ave inkinga or mhlawumbe iLO or iEnglish. Lokho kukuhlupheka kwenjani kwesikhashana okusazodlula uNkulunkulu usibekele ifa elikhulu asazosenzela lona kuphela nje thina ukuthi sithi hold on sibambelele kuNkulunkulu. Ngiyabonga. sizohlala nemikhethi yonke sicela isipili sizohlala ngani imikhethi yonke sihlale nje nathi sihlale nje nani